amantombazane. Mutsi awathanda amantombazane kanjani qonda ukuthini bafa awathandi ngasiphi isizathu? Inkinga iyodwa wona bhuti sisitabana. Thanda udla abafana. Zani kwenzakalani bhuti? Mina ndiyigame mntakwethu futhi ngithanda nje amashiti yabo. Ngeyona ndlela nokwenza isiphilisa ngayo ngoba amantombazane ndawenyanya amantombazane. Ngoba isikhathi amantombazane aninaso nje bhuti. Manje mhlawumbe kwenzakalani uma ubona intombazane ngoba uthi ugay kwenzakalani uma ubona intombazane nje akwenzeki lutho nje noma mhlawumbe ikuthinta? Hayi mangithina nje intombazane bhuti akwenzeke lutho nje. Evela uwe nje nya. Kuphi ekhaya? Ekhaya la ngiphuma khona ngiphuma le. Port Elizabeth bhuti. Yeah. Uyathetha ne? Yeah ndiyathetha bhuti. Ewu madoda. Awu bhuti uthukubala wena bhuti. Baqedile bhuti. Manje uyenza kanjani lento uma usubaqedile? Manje in future uzibona wenza njani? Uzibona unomakoti olengisa njengawe? In future bhuti ngiyahlala naye makoti afana nami ngoba amantombazane ndabanyanya. Ndabanyanya. Wena. Ndabanyanya amantombazane. Ubaba uNgizwe Mchunu ethe abahamba abantu abagobile ukuphathe kanjani lokho wena? Akuphathanga kahle mntakwethu kodwa uthini kwathini? Thilana amanye amadoda tata. Ungako ngayifuna intombazana tata. Ukulala namanye amadoda uthini mawuthonjana? Andizala kanyana mna? Ndilala nendoda baba, ngilala nomuntu wesifazana. Bafuna ukubabona abantu besifazana tata. Yeah madoda. Hayi manje kwathini? Kwathini? Unjalo tata. Ya kwathini manje cha? Ngibingelele mbukelo weVumani Film lo khuluma uVumani walileka emhlabeni ingane awusoni madoda. Kuthiwa kakhulu nibuye egcikeni kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Bhuti wami ngibingelele ungakuje utshela umbukeli ukuthi yini ekubeka la ngalesikhathi kulesihlalo. Inibeka lana bhuti ndinenkinga yodwa bhuti. Ngize apha nje kaVumani Film nje ubeke idaba lami ukuthi amantombazana la ekhaya kudala ukuthi manigane manje ndibafuna amantombazana ndibathanda amantombazana. Manje kunzima uvela umndeni ubeke libalo ukuthi ulibekele ibhali kungcono ncathise kanje nabo bazokwazi umamela kahle ukuthi lensizwa kithi hayi ayiwathanda amantombazane. Mutsi awathanda amantombazane kanjani qonda ukuthini bafa awathandi ngasiphi isizathu? Inkinga iyodwa wona bhuti sisitabana. Thanda udla abafana. Zani kwenzakalani bhuti? Mina ndiyigame mntakwethu futhi ngithanda nje amashiti yabo. Ngeyona ndlela nokwenza isiphilisa ngayo ngoba amantombazane ndawenyanya amantombazane. Ngoba isikhathi amantombazane aninaso nje bhuti. Manje awucabanga ukuthi mhlawumbe umoya omubi loyo? Hayi ngona umoya omubi bhuti ukuthi wonke umuntu unendlela yakhe emhlabeni aphiwe yona futhi unendlela yakhe umzimba wayo responda ngawo. Manje mhlawumbe kwenzakalani uma ubona intombazane ngoba uthi ugay kwenzakalani uma ubona intombazane nje akwenzeki lutho nje noma mhlawumbe ikuthinta? Hayi mangithina nje intombazane bhuti akwenzeke lutho nje. Evela uwe nje nya. Kuphi ekhaya? Ekhaya la ngiphuma khona ngiphuma le. Port Elizabeth bhuti. Yeah. Uyathetha ne? Yeah ndiyathetha bhuti. Ewu madoda. Awu bhuti uthukubala wena bhuti. Baqedile bhuti. Manje uyenza kanjani lento uma usubaqedile? Bathi uma ibeer bhuti ngibafaka i-high drop emaqedile u2 coat sebuye nonye u2 coat lapha esitolo sengigalele iglasini yake i-high drop ezintathu nje amathosi amathathu nje bhuti. Emva koko awu dakubala lwangayazi. Uvela thule dwi ngokungane encane nje imelele nje embedeni. Manje awuboni ngazi ukuthi mhlambe uyabadlengula? Ngibadlengula bhuti. Konke lo bhuti sikwenzayo bhuti sikwenza noko ngendlela ehloniphekile nje. Konke nje bhuti nje kwenza nje ngendlela engathi hayi thina besingabangani sizwana manje kwenzekile besiwenze ukuthi sidakiwe nje. Manje akwenzeki umuntu mevuka ayizwe lento ayomenze yona? Vele kuyenzeka bhuti ayizwe kodwa ke akazocingela kumina ukuthi yenzwe yimina. Wona bhuti inkinga iyodwa ndabahola labafana ukuthi into yamahala bangayijwayeli into yamahala. Ngoba lentombazana mayiza kuyena sobifuna imali yayiheya ngotshwala iphuze bathi udabule. So now ilona solisebenzisayo? Ilona thuba endiyisebenzisayo nami ukuthi umuntu
angabuthanda ujike wamahala ujike kuyabiza umuntu ugomba iqolo kanzima emsebenzini manje wena ufika uzophuza mahala nje akukho kamahala mhlawumbe emsebenzini abaze bakuxwaye mhlawumbe la usebenza khona bakubona ukuthi haye ngathi hayi futhi noko emsebenzini siphatha kahle kodwa nje mawuze kwami nje hayi zokudabula futhi ngoba ndiyazi ukuthi utshwala noko bukhona hey ufika utshwala emva kokusiphuza sibraya imali khona sibe siyaphuza binde akudabula ngithi i-high drop yami ulale kwengane incane mhlawumbe awukhumbuli lutho movo hayi ngeke ukhumbule lutho mavuka into ikhumbulayo nje eyodwa ukuthi ngicatha ngiphuzayo nje ngiphise ngadakwa ndalala kunye nokunye nje hayi akukho ukukhumbula nayo mhlawumbe la uhlala ngakhona bakhona abanye abanjengawo abazifihlayo mhlawumbe sonke siyazifihla wona futhi ngeke siziveze libala ngoba masiziveza libala bayithanda indlela igenge esiphila ngayo manje wena ngoba manje into edala ukuthi uyiveze ukuthi ufuna ukutshela abazali bakho ukuthi bangal inkinga ngoba ngifuna ukuveza abazali bami kudala beniheya ngamantombazana manje umuntu manihlele endlini manje sithi hayi ndoda iminyaka oseyihambile manje yini ungakani yini ungakwenza kuko ngoba abantwana bayafika kuwena ngathi awubona intombazana manje abazali bami manje ndabatshela ufuna ukubatshela kahle ukuthi hayi senikhathele uyifihla lento isikhathi eside isenhlizweni ndifuna ubatshela yona isikhathi eside nje ngidla manje nomvandela ukuthi manje batshela bazokwazi ungilalela bakwazi ukuthi bayandiyeya ngitsho ukuthi hayi angeke ngishintshe awucabanga mhlawumbe bazovela bathi ungene umoya omubi bakuxoshe ekhaya angeke bakwazi ngixosha wena futhi usahlala ekhaya ngithi usahlala ekhaya akulula ukuthi uxoshe umuntu wakho ngoba ke awuzezanga udalwe uNkulunkulu benza benje yini edala ukuthi ngoba usebenza ungayi uyorenta inkinga imali yokurenta futhi angikwazi uyorenta ngaphandle kodwa niyazi ekhaya ukuthi no seyimini indoda egcina ezagcina ekhaya nabazali manje in future uzibona wenza njani uzibona nomakoto olengisa njengawe in future futhi ngiyahlala naye makoto afana nami ngoba ke amantombazana ndabanyanya nyanya wena ndabanyanya amantombazana yona ndlela engathi ngenza ngayo le at least noba ke kule age nikuwe ngenamntwana ngenangane kodwa nje at least umfana ofana nami ndiyazi ukuthi impilo yethu iyaqhubeka sokwazi ukuthi okay so uthi uncamela ukuthi uyoganwa yenye indoda ungcono ngigana enye indoda ungcono wena Nkosi yami South Africa mina oqala futhi ogala indoda nendoda sibaningi la South Africa sikwenza lo ukuthi uthi sisaba nje uphumula ibala sisaba uphumula ibala ngoba siyazi ba lehlazo kubanye abantu bayibuka ngendlela thina sifila ngayo ngenye into after isenzo uMr ubabungizwe Mchunu ethe abahamba abantu abagobile ukuphathe kanjani lokho wena akuphatha kahle mntawethu kodwa ke nangona ke yazi ukuthi impilo kodwa wena iyaqhubeka umuntu uyaphambili Hey Africa kuningi yazi umuntu ngathi uzohlanya manje bafo ngiyacabanga ukuthi sivele simfonele ubaba usofonela abantu baba nomama awungcono ufuna lo baba oyena mhlawumbe uzokwazi understand ngoba mama uzofika shawutise athi ngikhulisa ngengane enjena ukhula kwakho ungakhulu ngakho njena manje ukushintsheni masomdala kanje sothandanya abanye amadoda indoda efana nawe ngoba kudala befisa ukuthi banikane mara intombazana ngiyifuna oyena nje ithandayo indoda efana bafuna uganwe ne umuntu wesifazana kodwa wena ufuna ukuthi uganwe umuntu wesilisa ngoba nje njengabe kumuntu wesifazana ngoba anamizwa yakhe anginayo imizwa yakhe manje awukazi uzame mhlawumbe ukushela ke akulula futhi ngoba ngiyazi lento ndiyenzayo bese ngamazwi wami oyona ndiyenzayo ungcono ndishela indoda lifana nami Africa yonke kunzima la emhlabeni yawo madoda mfowethu ngiyakuzwa manje awusho ngabe lento mhlambe iyenzeka usumdala ukuthi uthanda amanye amadoda noma mhlambe kuyinto ozalwe nayo hayi into lena futhi engazalanga nayo kodwa ke futhi yabona kumngani wami esasikhula kunye sifunda kunye
umshana wami sishizile kakhulu, shizila sine dreams ebomini, sine future right. Kwenzeka into eyodwa nje iphutheni lakhe nje. Wavela wagana umntwana oyemthanda inhliziyo yakhe yonke. Emenzela konke akufisayo. Enomuntu wesifazana omthandayo ayenzela lo muntu wesifazana yonke into. Yonke into lo mfethu, yonke into nje shizila kahle, shizila nzima. Lo mfethu into yamehlelayo yayiliphutha nje. Kancane nje lo mfethu waphuma esithi yesitolo, uphuma kwakhe yesitolo, ushiya inkosikazi wakhe endlini, cebuya obuye inkosikazi sefaka kanye indoda la endlini, embhedeni wemali obizayo mfethu. Cabanga mfethu lo mjita mfethu, zonke lendleko zingaka mfethu lo muntu umsusa mfethu from the start ebuncinci bakhe. Lo muntu uyamthatha umenza umuntu uyaphinda yamjikela ufaka inyoka endlini ithi mayiqole yena. Manje lo mjita manje isinto eyenzayo lo mfazi ufaka indoda eyafika iyamhlaba. Ucasuka kwakhe umngani wami ke udiniwe uthatha ispamu etha lo mjita ekhanda. Sebe kulo mjita ngoku uyaboshwa kanjalo. Namanje mfethu lo mjita samkhalela ngoba ushizile enzima uthatha inkosikazi mfethu manje sebotshelwa yena mfethu. Manje kwenzakala nomngani wakho waboshwa. Umngani wami waboshwa mfethu wena bhuti wanzima ngobhuti ba mina nami nje bangibonile umngani wami ukuthi ngendlela enze ngayo eshizile ngayo nami ndiphinde ndimthanda umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyinyoka usebenza kanti usebenzele umuntu ozokujikela esweni njengotshwala. So umngani wakho waboshwa kanjalo. Baboshwa kanjalo umngani wami ebulele umjita enxa ngonkosikazi wakhe emfaka endlini. Manje nami kungakho ndabona ukuthi hayi umuntu wesifazana nomfuna eduze kwami. Ongcono nishizile kanje noba bona basithandi ke funeka isimo basamjele sinjena nje bathi nasithanda abanye amadoda. Ngeke basamjele isimo ngoba ke futhi akukho uzotshintsha manje. Sesinjena manje akukho ukutshintshayo. Ungathini kumadoda afihlile indlela oyiyona wena? Mkhulu wena bhuti. Ngoba abaningi abafana nawe. Baningi abafana nami bhuti kodwa isimo sethu asisicaya ngoba baningi abangasifuni even emakhaya ngendlela esiphila yona. Ngoba ubaba oqala naye udala engimele ngoba ngihozeke mfana ngeke iminyaka ihambile. Manje ngifisa ukuthi lento ungcono ngivese ulibala nje. Ngicela ungifayile inamba kababa sivele simfonele mfethu singamoshi isikhathi yabona. Ngifayele nje inamba kababa la. Yonke indlela idlula la, yonke indlela idlula la, sibonga. Yonke indlela idlula la, idlulela. Ngomtshela yonke into baba ne. Ngiyona. Sanibona. Niyaphila baba? Sikhona. Yebo. Ngabe ukhuluma la noVumani from iVumani film baba? iVumani film intoni leyo? Ya sikhulume nomuntu mefuna usiyasiza abantu kahle yabona. Mebefuna ukusizakala so sinendodana yakho la Siphiwe ngabe yayazi khona into afuna ukutshela yona. Simphiwe. Yebo. Unyanamo intoni abantu banamazondibizela kwindawo ezindalo ayekuza ngoba uyakwazi apha ekhaya. Hey baba akufani nanokuthi ucela ukuthi uphathe isinkwa mhlambe noma ucela ukuthi khona la ufuna ukuya khona umuphi imali akufani ihlukile into afuna ukutshela yona mhlambe ngakumlalele ngimnikeza ifoni. Hayi khamnike ngithethe naye kuthena ndidelela nje into bana vele asusuke nje invese ndifonelwa ngabantu engabaziyo kodwa yena khamnike ucingo mathethe nami. Unjani tata? Ndikhona kunyana kutheni kwenze njani kuwe? Ndafumana selifonelwa into abantu engabazi. Tata ndinengxaki tata kodwa ngifuna ukuxelela xa ingxaki lemba besonqena tata ibhadla zakanje endlini ongcono xa ndikubizele kanje kaVumani film kwenzela uba akekho amadoda akhona tata.
ukuthi ufundiswa ngubani leyo yonto yobana na ufumana into yobana nako usohamba uya kuma TV uyothetha ngendaba somzwami indaba zenezo zikwehlulayo noma mawuze nazo kumnjengoyihlo. Iyaphuthuma tata lena ngifuna ukuxela yona. Baba, into engifuna ukutshela yona baba. Ngidlala namanye amadoda baba, ngicela ukhawuleze ufike wenzele ba. Injalo baba. Uthini kwathini? Ngidlala namanye amadoda tata. Ungako ngayifuna intombazana tata. Ukulala namanye amadoda uthini mawutho njalo? Anzala kanyala mna? Ndilala nendoda baba, ngilala nomuntu wesifazana. Bafuna ubabona abantu besifazana tata. Yeah, madoda. Hayi manje bathini? Kwathini? Injalo tata. Ya kwathini manje Cha. Injalo. Hayi kwathini? Thethe enye into kwathini manje uye TV uyothetha into enjalo. Ngeke ngibasathinta tata, iminyaka seyihambile. Anizalanga siyabani mina, anizalanga ndazala unyana mina. Iminyaka seyihambile tata. Zokhokho. Iminyaka seyihambe kakhulu tata, ngeke ngibasathinta. Cha iminyaka bekunzima ukuxelela. Hayi manje ekuthini fanele ufike apha. Ayikho lapho lonto leyo. Futhi yaye uma ungathinti kuleso simeso ukuthini. Uma ungathinti kuleso simeso umolokazana apha uzokwazi ukukhuluma ekuthini. Yemali uthini? Uthulala namanye amadoda. Tata. Ngeke basathinta tata, senimdala kakhulu manje. Ekuthini sisintweni manje ndizibona senzewa amanyala. Hayi kwathini manje? Hayi kwathini? Ngicela tata. Hayi kwathini? Baba, Hayi. tata. Hey. Ekuthini ndithi ungaphinde nje ukhoxese nje lo magama othethayo. Ufuna umolokazana apha. Bangathini bona lokhuzana othathe ngebakavuka emangcwabeni Thixo kulokhuza. Ekuthini ngeke ube sangena kwakungena ke kulomzuwa ngabuthi akunokushitha kuthini. Akushintsheke tata, iminyaka seyihambile tata. Akuthini ngokubulawa straight. Ungabulala igazi lakho tata. Lo hlobo uNkulunkulu walibulalayo eGomore lo. Ungabulala igazi lakho tata, ungalibulala kanjani igazi lakho? Akuthini mana ushuthi awukafanele ukuzalwa. Awukafanele ukuzalwa uma unjalo. Hey tata, siyacela ukuthi lento nditsho uNkulunkulu wababulala benze njalo. ya cela ukuthi angazi ngizama ukulungisa baba nengane yakho. No, ayikho into enokulungiswa kulonto ngokufa lo umenjalo. Hayi ngicela ubuye tata. Uba kafuna ukuthinta kulonto leyo. uNkulunkulu wangenza iphutha xa isithi xa ibhubhise iGomora la. Kungenxa yale mbewu le embi. Ekuthini? Hayi man, ekuthini? Ekuthini? Hey baba siyabonga. No, ekuthini? Ungoba unyana kabani wena Siyabonga. Uthi baba uzolwa uthi baba uthi baba. Baba mina ngiyasiza la. Biza le nkwenkwe ifike la. Yona mayifike la emzini kababa. Izoyithetha lento lokuma. Uzonolungisa baba masufika lapha ayikho inkinga siyabonga. Hey ubaba wakho udiniwe uyamuzwa wathi. Uzothina nebruzo mqala ngapha umjongo emehlweni wayena ngokasengcame kanje. Kodwa ngizawuzama ucenga ba ehlikele noko. Ngizozama umcenga ngoba ke iminyaka seyihambile ngoba umolokazana makancane. Hamba kancane kendlela efaya kumolokazana. Makazame noko ukwenza umntwana akazakwazi ukwenza umolokazana aze nomolokazana endlini. Ewu Afrika nayibonela ukuthi kunjani. Siyanithanda la nikhona insimbi edlenye kulungile amen.